Sanibonani ninjani, welcome back to my YouTube channel. Please make sure you press like okusho ukuthi uthathe isithupha sakho unoma umuphi umunwe upress lapha kule mcibisho lo uthi like umahala akekho khokhela umunye. Sikhuluma ngokuzwe umculo ke namhlanje umfo kaMlando angazi ubani ibongo zakhe. Guys, bese sikhuluma iqiniso, abantu baka Jack abebengafuni ukuthatha ubani uJC le moto zakhe bebengafuni ukuthatha imoto kaNgizwe kodwa bathola ipressure ku-EFF base bayithatha imoto. Yikho umchuni enolungelo lokuthi imoto yakwa JC angayidrayiva noma inini. Ubonakala eyidilayiva ke la wayidrayiva kwamchuni wayidrayiva because abantu ba-JC yabona yobafethu ngizwe Ndabasitha Libuyile Ndabasitha Hawu ayibonakala kakhulu kanjani manje kuJC wena kuJC Shembe JC angiyazi lento kanjani hey usihlalo hey salo awuphuthume salo ayike indlela ungabekela ngayo iprovince mana kathini JC ngenduku lala eTipinoli